Ngibizeleli ubaba sengishaye ngasengabanjenje ngibizeleli ubaba ushaye ngasengabanjenje zile ngoma bathi thina siphume ngazo abanye bathi thina siphume ngekwaito. Sanibonani bafowethu, sanibonani bodadewethu, umhlaba nje wonke jikelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona izwi lamabunjwa noma umculo wamabunjwa. Lo enikhuluma naye uPhumlane ungowakhumalo enquthu emadwaleni odume kakhulu ngegama okuthiwa imfeza emnyama. Bafowethu njengamanje sizonithulela i-album entsha sha i-Uber bafowethu. Kumanje ngiyarequesta lana uma ngabe uzothi uyabheka noma uyanakusisa. Ngifisa nje ukuthi ngithathe ngibeke ingise ey'ndaweni zonke ey'khona ngani ngoba yona sekuyinto elula bafowethu. Nge-29 zikaJune zona lezi noma ngomgqibelo wona lo mawubala amalanga awu4 kusuka namhlanje Uber iyaphuma sobe senamaciko amaningi. Shaya inamba lapha sijabula ngo-12:12. Ngiyacela bafowethu umhlaba wonke jikelele cela nje kusibe sesikhona ngizobe ngiqala ngigibele stage ofike ngale ka12. Akunankinga mhlawumbe uyobe sethokoziswa yiyona i-CD sengingasekho kodwa ngiyacela ukuthi siphelele sibe izinkumbi ngale ndlela exakile. Ake ngithi nje Uber Ngiza ngoshunwe nganqa bese nithi nizinsizo. Ngiza ngoshunwe nganqa bese nithi nizinsizo. Nizinsizo Ngiza ngoshunwe nganqa bese nithi ningashaya thina ngembo. Unyaka uyeyeni nyokwembonisi unyaka uyeyeni nyokwembonisi donshaya palabamwe uyeyeni kulonyaka unyaka nohlaleni suthi uyeyeni yokwembonisi asiyoleta yesheshuphu uyeyeni yokwembonisi sithi ulonyaka uyeyeni siyongesibukisa sukela ngo-2010 kuze kube manje sisabaqhuba abafana ngengoma. Sukela ngo-2010 kuze kube manje sisabaqhuba abafana ngengoma. Kulonyaka uyeyeni yokwembonisi kulonyaka uyeyeni yokwembonisi. Yes,
ngamasimba njengephungane umantombazane ndifihlele ngaphambili ngoba ade sabona enganeni uzinja singokoda singibona inhlungu ngilungu. Sanibona balandeli bamaskandi lonibingelelayo osinathi wakhumali udimela sikinqisile oseqenjini lamabunjwa ephethwe bezemnyama sithi zona ethulela nawo umsebenzi wethu omusha wamabunjwa kade nilindele eningazange nikhona ukuthi ngoba kwasuke kwaba nenye ingoma eyasuke yaphuma nayo yathupha izikakhulu sasesibona ukuthi ngcono siyihokhise nenye album sikwazi ukuthi siqhubeke ngayo ngoba ibisasebenza sithi-ke nakho ukudla kwenu nayo i-album isikhona yamabunjwa entsha sha i-opu sicela abantu barequest-eke i-opu isifikile bathathe babekele abanikisele ngokuyabona.